Kungenzeka kube noguquko esishayamthetho saKwaZulu-Natal kulandela isinqumo se-NFP sokuhosha imfe kuhulumeni wobambiswano. Aluzukuba khona uzinzo kuhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal ngoba uma uzobheka iy'balo zikutshela ngokusobala ukuthi into ebeyenza ukuthi lesi siqaqa samaqembu okuyi-IFP, i-ANC, i-DA nayo i-NFP obekwenza abaphathi isifundazwe ukuthi kade benza u-41 kulezi iy'hlalo ezingamashumi ayisishiyagalombili kuhulumeni wesifundazwe. Ukusuka-ke kwe-NFP izoba ingxenye ye-MK eno-37 ne-EFF eno-2 okusho ukuthi bano-39. Uma izobajoyina bazoba no-40. Iqembu MK ilona elanqoba isifundazwe okhethweni olwedlule. Manje lolu shintsho kungenzeka lube khona luchaza ukuthi i-MK Party ingasibusa isifundazwe. Uma ngabe i-MKP ne-EFF ne-NFP bezokwazi ukuthi babe no-40 kanti ngapha kusele u-39, lokho kusho ukuthi ibona abaney'balo ezithe xaxa, ngaleyo ndlela ibona abakwaziyo ukuthi bakhe uhulumeni wesifundazwe. Amaqembu i-DA ne-IFP agxeke kakhulu i-NFP ngokungacabangeli abantu besifundazwe. Ubulungiswa kabuzange bube khona kwasekuqaleni. Kungaba-ke ukuyishaya emuva bayishaye phambili uma sebezoqhamuka manje bekhala ngokuthi lona MKP noma NFP ayibacabangela abantu bakwaZulu-Natal. Uma bona babe bacabangela abantu bakwaZulu-Natal, yini eyenza ukuthi bathi sebevotile abantu bakwaZulu-Natal bona bese beqhamuka bethi bazohlangana kube i-IFP, kube i-DA, kube i-ANC bakhe uhulumeni wesifundazwe ekubeni abavoti bakwaZulu-Natal babethe bona bafuna ukuphathwa i-MK Party. NgoLwesihlanu i-NFP iqinisekise ukumiswa kukasihlalo wayo esifundazweni uMbali Shinga kuze kube uvele esigcawini sokuqondisa ubugwegwe. Libukeka liluvindi ikusasa lakhe kuleli qembu. Ikusasa lakhe alikho ku-NFP. Uma likhona lizoba kwi-IFP, libe kwi-DA, libe kwi-ANC, okuyibona abantu abasizile ukuthi bakwazi ukuthi baqhubeke nokuphatha uhulumeni. Kodwa nje ku-NFP yinto engekho. UShinga uzovela phambi kwesigcawu sokuqondisa ubugwegwe ngoLwesithathu nangoLwesine.